Imalini mfethu? Imali. Ngiyaphila, kunjani? Ngiyaphila. Yazi ish kumele sikhulume. Hawu, angisabuliswa kahle mina. Ah, ngikubulise kahle just kumele Kanjani? sikhulume. Besibulisana kanjani konje? Eish baby, yazi izinto ezinzima endlini. So eish mangibona ngivela la kuwe ngifuna ukuthi lento yami nawe iphele yabo. The things between mina nawe, I think I don't think ukuthi zizosebenza nje because eish, ngiyakuthanda but uma Hayi, akafuni. awungithandi. Ah, uma akafuni ukuthi siphinde sibonane yabona, so Kanti uma wakho ungena phakathi kwethu, ngiya-understand ukuthi eish, uyabona. Uye bekathe uze kimi uzongishesha. No, Manje akusiyo. sekangena. Buka sithando sami, it's just that uyabona ish, mina noma ngoba suka kude kakhulu. Oh, Uyabona. uzoshada noma ngoba ngisuka kude. No, beside that, sithando sami, sithando sami, athi no, ngizoyenza i-plan ukuthi vele siweke out inkinga ukuthi Kungcono uyenze phela. Ngithi uyamazi uma wami, uyazi ukuthi kungenzakalani kuwe, ngithi uyazi. Oh, no, sithando So sami. kungcono uyenze iplan ke. Sithando Menze sami. uma wakho understand. No, sithando sami. Menze, make sure ukuthi uyamenza understand. Ngicela, sithando sami. Hamba uye kuma wakho, make sure ukuthi uya understand. No. Ngoba angifuni sifake uma wami kule ndaba. Angifuni. Angithi wakho usumfakile. Ungayenzi ukuthi ngifake wami mama la ngoba uyazi ukuthi kwenzakalani kuwe. Hamba njengamanje, suka nje ebusweni bami. No, sithando sami. Uyokhuluma noma wakho. Hayi, Uthi mina nawe lento. Mina nawe siyathandana, into enzakalayo. Okwamanje hamba uye kumamakho, umtshele leyo ndaba. Mara angifuni ukuthi le nto vele i-end up kuma wakho. Ngicela ukuthi ibe If ungafuni ifike kuma wami, hamba Ngizoyilungisa. uyotshela umama wakho ukuthi siyathandana. Ngizoyilungisa le nto, ngizoyilungisa. Ngiyacela sithando sami. Hamba. Uzozama usubuye ungitshele ukuthi umamakho. Sithando sami, ungangenzi njalo. Ngiyacela sithando sami. Sawubona ma. Hawu, usufikile khehla lami. Ngifikile. Hawu bakithi, umama engenza itiye nje enzela umfana wakhe. Sithini ezanamhlanje baba? Eish, ma, eish. Yazi ke kunzima ma. Yini mfana wami? Khuluma noma wakho. Eish, ma, angathi vele uthi ngiyokhulumisana nentombi. Yathini ke? Eish ma, eish. Lo muntu akazwani nale decision. Manje wena uthini ke? Ma, eish, so mina ngisabele impilo yami ngoba Hey, ngizokusanitize wena, ikho lento yakho. Suka. Ehhe bantu. Over my dead body. Angeke ubone lokho emzini wami kumnyama kubomvu. I never, I never, I never. Lalela la ndoda, lalela la. Angeke ushiye intombi zakoDube laphaya nakoMdletshe uhambe uyothatha leya ntombazane nezithe ngathi sizozibasa. Never, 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 never. Suka phambi kwami, suka phambi kwami, angifuni nokukubona. Ngeke. Ma, lalela. Yazi uma lo mntwana unjani, so eish. Yeheni weba. Uthi uzo Ulala nalo mntwana noma ulala nomamakhe? Yeheni we Jesu. Kanti ngizeleni la? Sewenze njani ntombazane ngalo? Yazi uma kuwukuthi angazi noma akakwazi ukuyicabangela, mina angazi umfana onjani loya. Usenzani umfana Ngitshela manje? ufika kimi ungitshela ukuthi sihlukane. Sihlukana nje akusuke uyothatha isinqumo uma wakhe. Ungenaphi lo mama lo endabeni zamntwana? Ngimbuze lokho, ngimbuze lokho. Nginyanye kabi ma. Ulala naye le ngane yakhe lo mama. Lapho ngithi sengiyashada. Ngifuna umshado lo ma wakhe lo. Yey, uzongithola kahle la muzi la Gumede loyani. Bazongithola labo mama. And ngimtshelile ma ngathi uzongilinga nje uma wami uzokubonisa. Uyazi indodakazi ngitshela. Khona lapha ugobela omkhulu. Usho mfishane mngaka. Labo mama la. Ngesihlale lo mama lo nale ndodana wakhe. Uhlalisa isiqu siqu lana siqu siqu ngathi umuntu okuthandayo kanti. Mama cabanga ngemali. Phela banemali laphaya. Cabanga Awukahle. ngendlu yakho besiyoyilungisa. Nginecebo mina. Mina nginecebo. Ubusucabanga indawo la. Lutho phela ngimthusile. Ucabanga nje kumyekela nje. Kanjalo nje. Awu angimyeki wema, bengisamthusile nje. Mina ngeke ngiyeke umcebo lapha. Awu ma usuthi. Mina ngeke. Yebo wona Angeke siyafuna mina. kodwa. Ucabanga lapha na kunogobela lapha nomfishane. Gobela. Uyawathumela abatikoloshi. Awu ma ulinde phela. Uyafuna? Ngiyafuna. Oh, ngiziyele mina. Awu ma. Masingayi, masimlinde. Angithi ngimthusile okwamanje. Ngicela nje simlinde kancane. Uyamazi kama ngomfishane onezithe emfishane? Yebo, phela ngithi manje ngifuna nje silinde kancane yabona bese njengoba bese ngishilo ukuthi sengimthusile bese lapho sibone ukuthi uzothini maka. Bazogijima emini kotokoloshe lapha. Hayi ena mama awulinde, Eh, eh. awulinde. So bathusa kakhulu phela bese bayahamba noma mhlambe ahlanya angazi phela uzomenzani. Asimlinde kancane. Ngeke ngiyeke umcebo-ke. Nkosi njani? Ngiyaphila. Hey, ngizakala umntanami laphayana phela. Ubani? Uma Uzanele. uzanele. Eh, uthini? Ngizala nezasibusiso laphaya kwaGomede. Angaze ngamthanda nje naye umfana. Uthini yena? Uthi uyamlaqaza manje. Hayi bo kanjani? Angazi kanjani njani kwasho kwacisha uma umama wakhe kanjani njani akasamfuni kanjani njani ukuthi umbiza ngamagama. Hayi bo kanjani? Ucabanga senze njani kodwa wemkhosi? Bengithi nje lo Le ngane ifanele nalo amendo. Ufana isidididi lo. Hawu usesemaqandeni kuma wakho umfakela umfakela kumama wakhe. Ngicabanga ukuthi yena wagobela. Sithumele khona. Ekhaya. Thokoza gogo. Sanibonani. Sawubona gogo. Nginganisiza ngani? Angixelele phakathi. Gogo. Sinengane. Oh, ukwazi nokukhuluma, bakwazi nokukhuluma le ndaba. Ungakusashi. Makhosi, khuluma gogo. Ah, bantabami. Yebo gogo. Yazi ngiyayibona le ndaba enze ngayo. Yebo gogo. Uyabona umfana. lo? Vuma phela bekhwama umkhwanazi. Kufanele simqondise. Sizomnika into ezomenza ukuthi abheke ingane yakho kuphela niyangizwa. Ungabonga kakhulu gogo. Ngabonga kakhulu. Uyabona into engizomnika yona? Yebo gogo. Ngicela nenze kanje. Yebo. Bafo gogo ngimtshele ukuthi nizoyisa nje kancane ekudleni kwakhe. Ngizomcela nje ukuthi nasedrinkini ningizwe nje kancane. Uzwa kahle gogo. Uzozwa wena. Lo mcebo lo lapha kubo Yebo. kuzoba wengane yakho. Niyangizwa? Sizwa kahle gogo. Singabonga gogo. Niyangizwa? Ngabe uyikhululile ingane. Angifundanga-ke mina, angikwazi ukubhala. Kuzothi nje emanzini. Masezwa ukubona lo mfana masephuma athi ukuzise kancane. Okay. Uzogeza la? Yebo. Akube nophethe umnikelo. Umnikelo wami-ke la nizokhanyisa nje ukuthi izinto isebenze. Maseyisebenzile lezi zinto nizobeke seniletha inkomo yami. Angithi sisakhumbula isikasisele. Lana-ke Lesi sifuthuzelayo. ya ekudleni kwakhe. Hayi ke la. Bheka dabula. Umcebo wonke. Umcebo wonke uyabuya uze ekhaya. Lana-ke la untombazane uzofaka phansi kolimi bekhuluma naye. Uzofaka phansi Mkhozi wami sowukhona. Ngajabula-ke mkhozi. Awu ake ngenze itiye mkhozi. Awume sisi. Yini mkhozi? Because awuzibuzi ukuthi kungani lo mfana khangasapheli kazani. Hhayi mkhozi, siza nazo mkhozi wami. Hayi. Angithandi nje ukuphela indaba zabantu. Awu mkhozi, mase ngilahlwa nguwe kodwa ngomfana wami eyedwa qwaba. Kodwa nje angithi. Woza nazo mkhozi. Yabona lo makazanele Eh, mkhozi. uye lapha kashodolwane. Awu, Uyakwazi ushodolwane? kashodolwane laba laba baphatha amakhathakhatha lawa lawa lawa. Awuye yeni webaba. Cha bamphekile umntanakho. Bampheka bampheka bampheka. Una- Cabanga uzanele, udla uzanele, wenza uzanele nje la. Awuyeheni webaba, lafelihle kakhulu. Awu kodwa ngomfana Awuzwanga ngami. Sawuhamba njalo mkhosi. Awuyeheni ngomfana wami uyena webaba. Awu Jesu, awu uNkulunkulu. Kwathi angithatha ibhayi, ngiphume ngishone khona. Awuyeheni. Kodwa Nkosi, kodwa hayi ngeke akubone. Kumnyama kubovu. Kungawa ilanga licoshwe izinkukhu impela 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 ngeke ngeke ngeke. Thambo lami leKentucky. Unjani sithando sami? Ngiyaphila. Eish uyazi lesimali sakho ngathi ilanga livela le mpumalanga. Eh, grand man. Eh, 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 eish ngiyazi eish. Ngithe sisikhiphe yabona eish ngiyazi ngifuna ukuthi sisikhiphe next time. Uma next week yabona sihambe siye boma Cape Town yabona. Just in yeah, just mina nawe yabona sindlo sami eish yabona sispend isikhathi. Angifuni ukuthi sibe kude noma ngoba uyabona uma wami uyathanda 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 ukungicontrola yabona. Yeah, so mina ngifuna ukuqala impilo yami grand nginawo siyi-two yabona. Yebo, sithando sami, yazi Phela namanje ukholelwa kahle la ngisahlala khona bese uthembe yena kunawe. Ya, no, ngiyabona ukuthi ngiyazi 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 ukuthi wena vele uyanginakekela. Sekamdala. Ah, ngiyazi sithando sami, ngiyazi sithando sami. Ngiyazi ukuthi uyanginakekela. So uthi sihamba nini e-Cape Town? Kusasa uma wakho ngeke ngabe nenkinga vele. Ngeke. Eish, yazi ngiyakuthanda sithando sami. Okay, awuthi no. Awuthi ngiyilungisa le ndaba yethu ukuthi vele siye e-Cape Town yabo. Okay, ngilungise indawo yama-flight nanani ne. Awuno ngiyakuthanda futhi ne. Ciao. Isukuba nemali eningi, wallet yami iqumbe, khanda lami lidume, ngisafuna ukudla inyama eningi, ngikhohlwa amadumbe imeni obangibuze.